Noma khona umthakathi wabulala umyeni wakho noma wabulala ingane yakho, uma esethe uShembe hamba udle naye, hamba uyodla naye ngempela, ngoba phela ulalela izwi kaShembe. Hayi ncane, amen. Uma esashilo wathi hayi hamba udle naye nalowo ophakathileyo, manje ubudaza inkani wena, ulalaliphi kanti usholani ukuthi inkosi inkosi ungakwenze ngisho shona khona ungene kuyo lethu enesitha sakho, uthi uma usungaphakathi uzothi ungangi ibazisi khona laphana owathi ngeke ngingene khona, shona khona ngoba phela wena ovumayo ukuthi ngilalela izwi, shona khona ngoba useshilo ushilo ubusuthi ungalibazi isitha sami ngoJehova embiza, angisoni landela uJehova ngingalibali isitha sami. Wemana zathe ngcwele sizogejwa izulu ngoba sinaka izitha zethu, saye ukudumisa uShembe situsa izitha zethu. Asitusa uShembe osithandayo, asitusa uShembe ongakhethi ibala lamuntu. Uzogejwa umnyango wezulu ulibele isitha sakho. Uma eqhamuka nje vele kuthi phifi, kuthi akuhlanze, kuthi angikhiphe bomvu inyongo, angimphiwe nje, angazi wangenzani. Noma ungambuza angeke asho ukuthi uxabene ngani na, akakufuni. Uma umuntu akakufuni ke angeke umshintshe futhi. Ofuneka afune ukukholwa kuwe ukungefani naye. Masubefana naye ngoba kakhulumisi usamkhulumisi nawe, mbikelele ngenkani. Sawubona nkosana. Athi ubhekane he bikelela wena. Ngoba uma usuphukula nawe ungasambikeleli seniyefana. Ma ungasamkhulumisi ngoba akakhulumisi anikholwa nonke. Abekhona ikholwa phela. Ngizoqonda nje noma kakucasha ngemoto. Ngishintshela abalahle. Hayi ngisho kuwe nkosana yenkosi. Yabo engakuboni umfundisi unamanga. Ungibona kahle. Hayi suka madoda. Ngeke umuntu engafuni umshintshe amaNazaretha. Ungagejwa izulu ngenxa yesitha sakho. Dumisa uShembe, ungadumisi isitha sakho. Akathi kwenzele okubi wena wenza okuhle. Uyabona abantu behlule emakhaya amaNazaretha, sengiyavala. Behlule emakhaya thina basemakhaya nje ukukenga inkomo zibe zihlanu noma zibe zine. Abakhaya bagawutshwala kuphihleke imbiza, bathenge lokho okuphuzwa namhlanje, angazi kuthiwa yini, amabhodlela lamancane, bayazi laba abaphuzayo, kuthiwa amasayidi, amasayidi, angazi amasayidi noma amasayida, amaheneke. Ukuthenge umisa amakhadrum lapha agcwale amahenekene, kugcwale yonke le nhlobo yokucwale ngapasa kaze ngikuphuze, aphuze ukhiphe inhloko ezihlanu ayidla, bathi ngisikeleni, ngeke ngihambe ngishiye ukudla kwakwabe kungaka, ngisikeleni ivele. Akafuni, uzodla inyama. Bamsikele ivenge alithi qwa othini, layiphathwa ukuthi phela kuqala ivenge, angazi noma niyakwazini manje, lwaliphathwa ngothi uqala ukuthi ivenge emadodeni uma iphuma lapha esibayeni, aliphathe ngothi intshontsho, aphume nalo, kuphambana izitho, akusahambeki, utshwala bakho bamahhala. Uyawuthela pha ngaphandle, aphenduka abheke emuva, hayi hawu, yazi yasibusisa inja, athi sabuse njeni, asho kade umupha konke mahhala, akakufuni, noma esesuthi akufuni. Zoluza izulu wena ngenxa yesitha sakho, uze kuzwi unga. Ukwazi.